Sakhohlisana nabangani. Sakhohlisana nabangani. Sakhohlisana nabangani. Sakhohlisana nabangani. Sakhohlisana nabangani. Sakhohlisana nabangani. Wezingane zami, akuve ngijabulile kodwa sowesingakhi nje lo nyaka niziphethe kahle. Sele kwathi nhlo nihamba phambili kwisigodi esakhelene nazo kule ndawo. Ngiyaziqaja ngani zingane zami. Hawu phela thina ma siyayiqhenya nje ngobuntombi bethu. Uyabona nje uyobuthatha komele akhiphe iy'nkomo eziyindathane. Uyabona nawe anti uthi lamabele akhomba abantu. He, ngiphicapica ngamabele angazi athinta umfana noma aqamele kuwona. Ha. He, mina ngifuna ukwazi inkomo lezo. Ngiyofa nginje. Hayi bona umalanga. Hey, hayi bandla, kusho ukuthi phela emzimbeni kugobhoza wona lamanzi lawo, hayi igazi. Ave nibheda zingane zami. Ave nibheda nje nina. Zingane zami. Ngibonga inhlonipho kunina. Ngibonga ukuziphatha kahle kwenu. Akekho wayo phakathi kwenu omunye khona. Ngiyabonga zingane zami. Lalelani la wezingane zami. Abanye bangamatshitshi phakathi kwenu. Kodwa ubuntombi abazi ukuthi busho ukuthini ubuntombi. Ubuntombi busho ukuziphatha. Ikusasa lesizwe silele kunina zingane zami. Niyakwazi lokho? Neningi alikwazi lokho lokhu ngikushoyo. Okunye-ke zingane zami, boyintombi awuhambi usineka nje ugigitheke. Uyazihlonipha, niyangizwa? Kumele uzihloniphe ngoba phela akekho umfana ongasokela intombazane engalali ngisho ekhaya, intombazane engalaleli ngisho abazali. Mase beshada abafana bacikica ubhici bangizingane zami, niyangizwa? Abheke ingane kade ilalela abazali bayo, ilala ivuka ekhaya. Hhayi ingane nje engalaleli. Abafana bayabheka aze athi umama bathi omama eyi ngiyafisa ingane yami ukuthi ingagana laphayana. Anikuthandi yini lokho ngane zami? Yebo-ke zingane zami ziphatheni kahle-ke. Okunye-ke zingane zami kunengelosi embethe umuntu wesifazane igama layo nguNomkhubulwane. Leyo ngelosi-ke yile eyenza ukuthi umuntu wesifazane abe nesizotha abe nothando, uyabona?